Siyabingelela-ke emakhaya, nibingela uSulukesi wakwaNdaba eBergville eZwelisha. Lapha-ke angihambi ngedwa, ngihamba nobaba uHlongwane. Baba, ngicela nje ubingelele abantu lapha emakhaya. Angibonge mfokaMhlumo. Cha, njengoba esechazile nje uMwelase mfokaNdaba, ngumfokaHlongwane mina khona eBergville esigodini saseMakhosaneni. Ngiyabingelela nje kubabukeli emakhaya. UBuhlongwane, namhlanje mhlawumbe abantu ngiyacabanga ukuthi bayafisa ukwazi ukuthi sibaphatheleni, sizothini kubo. Nali igama babuhlongwane elifike lanyakazisa i-South Africa, lanyakazisa wonke umuntu, igama lobumnumzane. Kodwa bengifisa uma silichaza igama lobumnumzane, engathi singaqala nalo ekuqaleni nje umuntu wesilisa noma insizwa noma indoda izalwa. Wenze uzindlalele lapho ukuthi kuhambe, iqala ibe yini, ize ifike la kuleli gama lobumnumzane. Angibonge Ndaba. Okusho ukuthi nje ekhaya mekuzelwe umuntu wesilisa, ngisho kanjalo. Yeah. Kuzelwe umfana, kuyaye kuthiwe kuzelwe indoda. Yeah. Kuyaye kuthiwe zizele insizwa. Yeah. Uma sibanibani usitholile insizwa, umuntu ezelwe. Kodwa kuney'gaba-ke ekukhuleni uze uyofika kulesigaba sokuba umnumzane. Yeah. Kunesigaba sokuqala nje la uba umfana khona. Yeah. Umfana ulindeleke ukuthi uwumuntu owelusayo ekhaya, owelusa imfuyo uma ngabe kufuyiwe ekhaya. Ulindeleke nje ukwenza umsebenzi wobufana, umfana. Hambe kube ney'gaba-ke mhlampe ezinye engingeke ngiyichaze ezandulela umnsizwa, ngoba umnsizwa isona sigaba esilandelayo esibalulekile esisuka ebufaneni. Yeah. Uyaphuma ebufaneni uma usuthomba, sikubiza ngokuthi uyibhobhodleyana. Yeah. Usuqala ukubhesa manje usukhulile. Okay. Usuke lapho ungene ebhungwini. Usuqala ukulandela iy'ntombi manje nawe, usuqala ukubona manje. Yeah. Kodwa lezo gaba abalulekile kakhulu. Isigaba esibalulekile kusuka ebufaneni, isigaba somnsizwa la osewulindeleke khona ukuthi uthathe umakoti. Yeah. Usungena nasebuthweni esigodini sangakini manje, usungaphansi kwebutho, usukhona ukuthi wenze izinto ezenziwa iy'nsizwa esigodini. Yeah. Uma uphuma esigabeni somnsizwa, insizwa kulindeleke ukuthi ayithathe iganwe. Yeah. Ibe nonkosikazi. Yeah. Once-ke sowuganiwe, kuyenzeka-ke ngokwesigaba ukube ukuthi usesigabeni somnsizwa manje. Kodwa ngokwezinga lempilo lokuthi usuganiwe, usunonkosikazi, usuyangena manje ebudodeni. Yeah. Uyindoda ngokwezinga lempilo, ngokwebanga usulihambile ukuthi manje izinga likubeka ebudodeni. Yeah. Kodwa ngokwesigaba usaseyinsizwa. Yeah. Njengasezweni lakithi nje Mangwaneni, kuyenzeka impilo uma ikuhambela kahle, uno-25 years, uyinsizwa uma ulapho, uthole ukuthi usuganiwe. Yeah. Silindele ukuthi wenze izinto zomnsizwa. Silindele ukuthi uma kugidwa ingoma usashusha wena. Yeah. Nakuba sewuyindoda ngokwezinga lempilo lokuthi usunonkosikazi. Siphume esigabeni somnsizwa manje, bese ungene ekuthenini-ke manje usewuyindoda-ke manje ephelele, usuphumile emnsizweni. Yeah. Sewuyindoda impela. Mekuthiwa endaweni kufuneka obaba, kufuneka abantu abadala, suke sekukhulunywa ngamadoda. Amadoda aganiwe asesigabeni futhi sokuthi angaba amadoda nangokweminyaka. Yeah. Ngaphandle kwezinga lempilo nebanga usulihambile. Nesigaba phela sikuvumela ukuthi manje ufanele ukuthi ube indoda. Yeah. Ngeke uthi una-18 ubaba akulobolele, ugide, bese sifuna ukukuphoqelela ukuthi uyindoda ngenkani ngoba usunonkosikazi. Yeah. Akuhlukile nabanye engeke ngibabala abathi banganquma intokaji leya bese kuthiwa bamadoda umntwana ena-14 Yeah. ngoba uselanquma intokaji entabeni. Yebo, uyaba indoda una-18 uma usugidelwe, kodwa awukafika esigabeni sokuba indoda. Uyindoda ngokwezimo osewukulo. Yeah. Indoda umuntu ogidelwe, ononkosikazi, nangokwesigaba sekuyamvuma ukuthi abalwe njengendoda, abalwe njengomuntu omdala endaweni. Yeah. Mhlawumbe ngizoke ngime lapho mekukhona umbuzo ofuna ukuba nawo, sizongena kahle kulela likamnumzane. Yeah. Kodwa-ke khona engike ngakubuka la ey'nkundleni zokuxhumana, khona ubaba wakwaNxumalo owazama ukuyichaza lonto, futhi uyichaze kahle kakhulu. Kodwa kwakhona la ekusala khona engathi ungathaseleka, kodwa nje le ndlela ubaba uGadla achaze ngayo umnumzane bechaza kona qho. Yeah. Kodwa khona-ke engingathanda ukuthi ngiwuthasisele lapho ukuthi umnumzane kahle kahle njengoba ebekile loya baba loya wakwaNxumalo ukuthi cha, ngingena nje emlonyeni. Mangingena nje emlonyeni, mina sengiganiwe. Yeah. Nangumuntu uthi mina sengiganiwe manje. Yeah. Ngithi mina ngoba sengiganiwe ngagidelwa.
umnumzane. Yebo. Seyisithini lapho? Cha, akunjalo. Ubumnumzane indaba yokuganwa enye yama-factors eyenza ukuthi umuntu abe umnumzane. Akusiyo yona yodwa edetermine ukuthi wena sowumnumzane. Yeah. Ukuba ney'ngane esey'khulile esezisezingeni noma esigabeni sokuthi zingagana noma zingaganwa akukwenzi umnumzane lokho. Enye yama-factors ekwenza umnumzane akusiko kona kodwa ukwenza umnumzane. Isigaba sokuqala nje esibalulekile esikwenza umnumzane ukuthi ube ney'ngane esey'ganiwe noma esey'ganile. Ikakhulukazi ezabafana esey'ganiwe sesikhona ukuthi zikwakhele umuzi nawe njengendoda. Enye effect ebalulekile ukwenza ukuthi ube umnumzane. Okusho ukuthi babuhlongwane akekho umnumzane onengane ekuthiwa usafunda ugrade R. Awukwazi umnumzane umuntu oseqedile empilweni. Umuntu oseqedile empilweni ngokwezinga oseqedile. Okusho ukuthi oseney'ngane ngisho uthumbu wakhe noma umagcino wakhe akabe sezingeni lokuthi asengakhona ukuwumela. Angakhona ukuyogana, angakhona ukuganwa. Awukwazi ukuthi uthi umnumzane usenecala emhlabeni lokondla iy'ngane useney'ngane ey'funda o-standard 4 esikoleni. Uthi umnumzane ngoba noma ungahamba emhlabeni wena usazosala lezi ngane zakhe ey'ndala zikukhulisela labantwana. Awukafiki esigabeni sobumnumzane kahle kahle ophelele. Ngoba uma ngabe usenecala lokondla iy'ngane awukwazi ngisho ukubamba inkomo uthi wena ubonga abantwana. Ubonga kanjani abantwana usenothumbu ona 2 years? Ngoba usenecala lokukhulisa iy'ngane wena. Usenecala lokufaka impuphu la ekhaya empilweni awukaqedi. Kusamele uqede ngokuthi ukhulisele abantwana. Baganiwe abaganiwe kodwa uthumbu wakho mase sesigabeni sokuthi angakhona ukuwumela empilweni angagana noma angagana. Usuqedile empilweni sowumnumzane. Ngoba ugidelwe wena uyindoda unamakhosikazi akho, ufuyile unenkomo nako konke. Uthumbu wakho usesigabeni sokwazi ukuphuma ayogana kulandela iy'nkomo noma aganwa akufakele umalokazana ekhaya. Usungayibamba nenkomo ubonga edlozini ukuthi sengiyabonga ngiqedile, ngikhulisile abantwana ngiqedile into esoyilindele indlela. Kahle kahle umnumzane umuntu osenamadoda ekhaya. Osekuyiwona manje akhona ukuthatha iy'nqumo, akhona noma kunenkinga ekhaya athatha izagila ahamba ayofuna ukuthi ngabe emzini kababa kwenzakalani. Abuye akubikele wena usewuyinkosi la ekhaya. Ibona babona ukuthi nenkunzi lesi bayini seyindala kumele ishintshwe ngoba bangamadoda. Kufanele kube namadoda ukuze ube umnumzane. Ngisho emasimini awusayi wena. Usunabazukulu impela nje kwakhona abanye asebeganiwe esekuyibona abalima amasimu. Ibona abajova inkomo abamelela yonke into la ekhaya. Wena sewuyinkosi nje ehlala ebikelwa approve izinto. Usumnumzane ke munjalo. No, ngiyaphenduleka ngiyayizwa yonke into. Kodwa ngifuna sibuke lana ke ngiyakuzwa ukuthi ama-factor akhona yiko ukuthi kufanele uganwe bese kuya ngokuya ngendlela ochaze ngayo. Kunomuntu ke othi angahambisa iy'nkomo eziwu-3 abuye athi mina sengiganiwe. Asiveze futhi leyo yokuganwa ukuthi umuntu oganile noganwayo yinto enjani, umuntu onjani loyo? Umuntu ohambisa iy'nkomo ezikulelo nani lelo ungabe umkakhe bamkhulile usengapha ngakuye. Uthezele entanjeni umakoti usengakuye noma uthezele entanjeni umakoti usahleli kubo. Akaganiwe lowo muntu usathathile nje. Uthathile nje lowo makoti. Wendelwe lowo makoti wendile nje akaganile. Uganwa ngaleli langa simlethile umkakho uzofika umthele ngenyongo. Uyisa ubaba wakhe amthele ngenyongo. Ngoba inkomo yenyongo ithengwa ubaba wakhe ayithengwa uwe. Yileli langa usuke uganwa ngalo. Noma ngabe kuthiwa ulobolile iy'nkomo uqedile ungakaqhoyisi. Umakoti engakagidi esigcawini singakamlethi safike sambika la ekhaya. Wamqhoyisa wamthela ngenyongo. Awukaganwa. Igama lokuganwa leli sithanda ukulidlwengula silisebenzise ngendlela ekungasiyo. Usuke nje wena usathathile nje. Ngoba umuntu wathi uganiwe loyo muntu kodwa akakashadi. Ikhona into enjalo ezizulwini. Cha, ukuganwa yileli langa umlobokazi engena ekhaya ephelele ba unkosikazi. Ilona langa uganwa ngalo lelo. Ngoba kodwa kusho ukuthi ngathi leli gama lokuganwa kulungile alikho iphutha ukuthi uma uthathile umakoti kuthiwa uganiwe. Kusho ukuthi ngathi limbaxambili noma lisetshenziswa ngey'ndlela ey'ningi. Kuye kuthiwa ubani seganile uthi usethathile. Kulungile ukulisebenzisa ngaleyo ndlela ayikho inkinga. Kodwa ukuganwa okuphelele ngaleli langa umakoti simletha simhlabela inkomo yomncamiso le kubo. Sihlaba imbuzi yophaphe simkhipha ngosiko simletha kuwe nawe ufike
umhlabele inkomo yenyongo, umthele ngenyongo umqhoyisa agide umsinde esigcawini. Yilelo langa osuke uganwa ngalo. Kodwa ekuyifakazeni mhlambe ila masuyichaza ukuthi ngelanga leli lodwendwe noma ngelanga esikade eganwa ngalo, kuye kube khona abantu abadala abaganile noma abaganiwe kuthiwa bamiyale bamu-welcome-a ku-motherland, kwi-fatherland. Shuthi ilapho abasuke sebemfaka khona ukuthi khathi ewubaba noma khathi ewumama manje. Injalo, uyalwa ngalelo langa. Ukwazi ukuthi wena Musa mthathile nje umakoti sikukhululelile ngoba sibona ukuthi umuzi wakini uyafa. Asimkhulule umakoti abayogoqoza uphutha ahlalele ngakini. Awukaganwa. Asizukwazi ukumyala lowo muntu ngoba nje useyingoduso nje yakho. Akakabusiwe unkosikazi. Siyomyala ngaleli langa ephuma ngalo kubo, simbulala kubo, simkhipha eza kuwe. Ilona langa lokumyala lelo. Asikwazi ukuyala ingoduso. Abakwazi ukuthi amakhosikazi onina bentombi bayala ingoduso ngoba ihleli kuwe kahle kahle ngokungemthetho ngokwesintu. Ngiyakuzwa. Mhlawumbe ububi bokuthi-ke soyithathile ingane yabantu, wakhipha iy'nkomo eziwu-3, wabuya ngayithatha le ngane azohlala nayo kwaNdaba, yahlala 15 years, yazala abantwana la ekhaya, ilokhu izala abantwana. Lezi nkomo engagcina ngiy'khiphile mina, ngagcina ngikhiphile lezo nkomo eziwu-3 noma eziwu-4. Ububi baleyo nto bukuphi kulo budlelwane esikubo? Ingozi kakhulu into yokuthatha umntwana womuntu uhlale naye ekhaya ungenzile okufanele. Inobungozi obubi, inomthelela omubi ebantwaneni enizobazala. Labantwana enizobazala kubona bakho, bangabakho ngokwegazi ukuthi ubazela bakho, kodwa ngokomsamo babhilonga emuva. Impilo yabo sekuwabantwana abazalelwe emangeni manje, abazalelwe emsindweni, abazalelwe enkulumeni. Ngoba umuzi ophansi wakubonini uyakhuluma, uyalwa ngalabantwana. Uthi umntani wethu bamvumela nje osibanibani wahamba wayozalela nje enye indoda engakhiphile lutho la ekhaya. Abantwana bethu bahlala kanjani lapha? Labantwana impilo yabo ayizukuhamba kahle qobo qobo, izohamba ishayisa noma behamba becinga izinto zabo zingahambi kahle, kuyohlezi izinto zibakhomba kubonini. Iba worse-ke la seyifika khona sekukhona olimalayo phakathi kwenu usedlule emhlabeni. Mhlawumbe sekudlula nangoku umama lo sibambisene naye mayedlula emhlabeni, ukufakaza nje ekuthenini kusuke kungenzekile kahle mayezohlala iminyaka eminingi, ngoba uthi mayeshona uhlangana umndeni bese kuthiwa wayegcine enze njani umkhwenyana wethu lapha, kubonakala ukuthi lo wayekukhiphile, cha lo muntu ufena ayongcwatshwa. Ngifuna ukuyithola lapho ukuthi mase kuthathwa isinqumo sokuthi akayongcwatshwa kubo, kodwa thina sibe besazi ukuthi lo muntu lona la ekhaya uwumakoti. Uyabona nje uma ukhipha iy'nkomo ezingekho njengalezi owenze umzekelo ngazo ey'ntathu, hayi lowo muntu umuntu okuhlehla loyo. Umuntu okungenziwa ufefe nakhona sekuwumthwalo wabantwana manje sekuyomele banigidise ningasekho, umama bengasekho. Umuntu olotsholwe nje impela waqeda noma wakhishelwa amabheka anele ukuthi angagida. Kodwa nje umuntu okuthiwa nje uhleli ngenhlawulo akuvumi ukuthi umngcwabe lowo muntu. La ekhaya uma umkhulumisa umkhipha endlini, uyombeka lapha endlini yakhe yokugcina, uzothi ukhipha abani? Ubani wakwabani? Ngoba ingane yomuntu le. Ayikho neyodwa into ewuphawu lokuthi lo muntu ungwala ekhaya. Kahle benikipitile emzini kayihlo. Asekubeke kanjalo nikipitile emzini kayihlo. Kodwa umlobokazi, umuntu olotsholiwe nje waqeda waphelela, iyakhulumeka indaba lo muntu ngoba phela inkomo zomnumzane ziyakhuluma. Asikwazi ukuwucindezela ngokuthi ngoba umakoti akatheliwe ngenyongo. Kodwa nje ulobolile uqedile busey'nhlelweni zokuthi uphelelise umakoti, leyo seyiyakhulumeka. Ukuthi angakhona ukubekwa la ekhaya. Angakhona ukubekwa la ekhaya lowo muntu, kuyamvuma. Iy'nkomo ziyakhuluma iy'nkomo lezi. Kodwa-ke sekuyofuneka ukuthi noma-ke sowuthatha omunye umakoti ozokukhulisela abantwana, sekuyomele uqale ugidisele uyakuqala osedlulile njengonkosikazi omdala. Ake sithi mhlawumbe ngokulobola-ke ngakhipha mhlawumbe iy'nkomo eziwu-3 noma eziwu-4. Bese kuba khona umuntu othi ukhiphe zonke mhlawumbe noma uthi ukuphusha zaba u-8, 9 lapho. Nango-ke manje umuntu esibambisene naye uyalimala. Leyo case yami nalo muntu ingafana yini? Owey'nkomo eziwu-8 nje kuyaphezulu ziningi lezo nkomo. Ziyakwenza umlobokazi lezo nkomo. Kodwa iy'nkomo eziwu-4 cha, buyela kithi. Ngaphandle mekunendlela enizolungisa ngayo ngoba buwuthanda kwakho. Sekunendlela enizolungisa ngayo ukuthi kube khona abakulobolayo bakuqedele
uhlale ekhaya ukhona ukuthi ugide ube unkosikazi. Kodwa nje iy'nkomo nje ezikanjalo akhulumi lezo nkomo. Iy'nkomo nje ey'wele ebantwaneni lezo. Wena ufanelwe ukubuyela kini. Yeah. Okay. Sesibuyela kini-ke ngebhokisi. Mawufakwa kini ubikwa njengomuntu obuyaphi, kuthiwani mase ubuyiswa kini sewuzobuya-ke ukade uhleli lapha ngey'nkomo eziwu-3 kuloya muzi iminyaka sekuthiwa uzongcwatshelwa kini. Bathini nasebe Uma ngabe phela kuvunyelwana nje kahle ngendlela ubuyela emuva, sekumele uxoliselwe wena before ungcwatshelwa ekhaya ngoba sunecala lokuthi uhambe uyohlala emzini womuntu wayoganisa. Sekumele kubanjwe inkululeko, ukhulekelwe ukuthi ubuyiselwe emsamo wala ekhaya. Yeah. Ugezwe isinyama salabo uhleli khona, wena bese uthona otshwala, upheka otshwala, ungamela iy'mbiza ezimnyama lapha. Upheke iy'nyama lapha, kuhlatshwe imbuzi, ungene empepheni zaloya muzi. Usunensila yaloya muzi wena. Sekufanele kubanjwe imbuzi manje ushwelezelwe ukhona ukuthi ubuyele kahle emsamo wakini esibongweni sakini. Yeah. Sikhona ukuthi sikufihle. Asikwazi ukuyokulanda nje lapha sikuthathe sikubeke nje. Yeah, ngibona impela njengoba sesibona imicimbi uthola ukuthi sekukhona umuntu oseshadiswa nehlahla ngoba kuthiwa manje angeke nikwazi ukuthi nishade abazali benu bengashadile. Kodwa-ke ngakhipha iy'nkomo eziwu-3. Yebo. Wahamba-ke umama wayongcwatshela kubo. Uyangiphoqa yini lokho ukuthi mase ngifuna ukuganwa, ngifuna ukuqhubeka ngithathe umuntu ngiqale ngishade lo muntu engangimkhiphele lo 3 noma kuba ngcono kuthiwa ngangimkhiphele u-8, lo 8 kuyangiphoqa ukuthi hayi ngoba ngase ngiphushile kuyangiphoqa vele ukuthi ngimshadise lo muntu noma engasekho. Angithi ukhuluma njengomkhwenyana lapho. Lo muntu ushone usakhipha iy'nkomo ey'ntathu. Yeah. Wabuyiselwa kubo. Sekuthenini-ke manje beningahlukene benithandana benisaganene. Yeah. Bakuphucile abakubo ngoba benelungelo lokukuphuca. Wena ngoba ukuzalela iy'ngane lo muntu omlobole ngenkomo ey'ntathu. Ngoba umkakho uyamthanda ufuna nalabantwana baqhubeke bakhe umuzi wakho. Lobola leya nkosikazi umqedele ugidise yena kuqala. Qhubeka umlobole. Into ekuphazamisile ukufa hayi ukuthi nihlukene. Uphazanyiswe ukuthi udlulile emhlabeni. Yeah. Gidisa yena kuqala anduba uzothatha omunye unkosikazi ozoqhubeka akhulise lezi ngane. Lobola leyo nkosikazi umqedele. No, baba Hlongwane ngiyakuzwa ngendlela ochaza ngayo. Sesivele silapha manje entweni ethinta amalobolo. Ngifuna sihlehle siyemuva ukuthi mase uqala sofuna ukuhambisa lezi nkomo-ke manje uyolobola. Umuntu okhethwayo ukuthi abe umkhongi, umuntu ofanele abe nani, umuntu onjani. Okay. Ngiyawuthanda umbuzo wakho Ndaba. Ngokwesintu seningakwenza-ke ngokwenqubo yakini nasemzini kababa wakho nangokwesigodi sakini ukuthi niyakwenza. Ngokwesintu nje umuntu okufanele ayokhonga umuntu oganiwe. Isizathu yilesi. La ekugananeni kuhamba kube ney'nkinga. Uma sesuba ney'nkinga nomkakho, umyeni omkhulu uhleze khona phakathi ey'nkulumeni. Kuhambe-ke ey'nkulumeni zabantu abaganene, kufuneka amadoda abantu abaganiwe ukukhuluma lezo nkulumo. Umyeni wakho uma ngabe engaganiwe uzokuyala kuthini? Yeah. Uzokutshela ukuthini engaganiwe engazithi umakoti umfazi uphathwa, inkosikazi uphathwa kanjani. Kuhambe mekuba ney'nkinga kugcine kufuneka ngisho unkosikazi kamyeni omkhulu azoluleka lo wakho. Yeah. Ngoba senuwumndeni manje nalabantu. Umuntu wawo umyeni omkhulu wakho nje lobo buhlobo abusapheli. Njalo mekusuka umsindo phakathi kwenu uyohleze khona nomkakhe phakathi ukuzoxazulula iy'nkinga zenu. Yeah. Umuntu ongaganiwe uxazulula kanjani iy'nkinga? Okay. Omunye-ke lapha ekhaya mhlawumbe obukele manje uzobuza ukuthi sekuyavela ukuthi awukwazi ukuthuma umuntu ongaganiwe ukuthi ayokukhongela noma ayokucela ubuhlobo. Uyakhona yini ukuzamukela umuntu ongaganiwe ngale amukela amalobolo engane? Ake sithi ubaba womntwana nje usekhona uyaphila. Yeah. Akagidelwe yena ubaba wentombi. Siyeza sizolobola. Iy'nkomo usuke engamukele yedwa. Akamukele yedwa, uba nabafowabo, uba namadoda omakhelwane abasuke bekhona. So uyakhona ukuzemukela ngoba naye usuke uma ngabe lotsholelwa indodakazi umukela egameni likayise inkomo. Angithi kuthiwa imfuyo esibayeni akusiye yakhe kayihlo. Yeah. Vele umukela egameni likababa wakhe. Zizobizwa ngaye vele ukuthi indodakazi yakhe elotsholwayo, kodwa uma umukela iy'nkomo umukela egameni likababa wakho. Yeah. Ayihluphi kakhulu ngale. Ufana noma sekuthiwa ubaba wentombi akasekho, sekusela amadodana awaganiwe. Asuke phele nomndeni namadoda okomakhelwane.
basuke bekhona obaba bakhona bazomukela iy'nkomo, Yeah. bemukela egameni lomzophansi. Okay. Ukukhonga-ke la, ngicabanga ukuthi ukukhonga kukodwa noma kuhlukene. Ukukhonga kukodwa kodwa bese kuhambe kube nemikhakha ngokuthi siyokhonga ubuhlobo ngomuntu onjani, ngentombi enjani. Kungenzeka ukuthi lo muntu usaseyintombi, noma lo muntu usezele akazaliswanga uwe, noma lo muntu usezele uzaliswe uwe. Kuyahlukana lapho, kuyashiyana. Uyabona nje kuyokhongwa kuhanjwa ngendaba yentombi esaziyo ukuthi le intombi. Ufika lapha enkundleni kwaMnumzane umemeze ubize inkomo ngembala njengoba zinjalo. Ngoba ukwazi ukuyothatha kahle kahle, indaba iqala la. Awukwazi ukuthi ukhiphe umkhongi uthi akawukhongela ungahlelile. Iqala lapha indaba, ungenankomo ungahlelile. Uthi sewuthatha inqomo sokuthi uyaganwa ngoba sewuhlelile. Uma ngabe kuyinkomo kuyehamba ngamasondo, kufanele kufike ubize lapha ngoba zinjalo ngembala. Kodwa ebaluleke kakhulu ile ocela ngayo kufanele uyichaze, futhi okufuneka ukuthi usuke kufanele ukuthi uyiphethe ngalelo langa le ocela ngayo. Uyichaza ngombala wayo njengoba injalo, nalezi ezinye uchaze. Futhi-ke uyalindiswa lapha muzokhongela indaba yentombi, ngoba kuze kugcina sekulindwa kufika omakhelwane kuthiwa yetshelani lo muntu aphinde asimuze ukuthi uthini. Bafuna uzisho ngombala njengoba zinjalo. Noma uphethe amaphupho ekhova, siyayisithi inkomo eyimpunga lezi esesikhwameni, kumele uzisho. Ngeke uzisho inani kodwa uyachaza. Angithi usuchaza lezo boya mhlambe zisithupha. Usuyachaza ukuthi le kanjena kanjena inkomo empunga kanje ngoba imali leyo. Kodwa nje ubiza njengoba zinjalo entombini inkomo. Sibuye la emntwini osezele engazaliswanga uwe. Cha, awumemezi enkundleni kwaMnumzane. Awumemezi. Uyangena nje nime lapha enkundleni. Futhi-ke umuntu onjalo basuke sebenazo sekukhona indlela okwenziwe ngayo ukuthi kwazi ukuthi niyeza. Nizobe senithathwa senifakwe endlini. Kodwa lapha ekuqaleni, ukubona nje ekuqaleni lokugana kokuqala uma uthatha intombi, ngokomthetho nifika ningaziyo ukuthi niyeza. Hayi lento esikhona yokubhalelana iy'ncwadi ukuthi usibani bani uyeza uzokhonga. Entombini nifika ningaziwa. Bangagcina benihlehlisa nokunihlehlisa-ke mhlampe nibuye senaziwa ngelinye ilanga. Ingako ufika ngomthetho uphethe inkomo eyodwa lo ocela ngayo, ezinye nihlela usuku beze bezobona ngesintu. Nayo-ke bengifuna Kufanele beze bezobona. Ingakho la kufike kuxatshane khona sekubangwa lezi nkomo, ngoba bakhumbula kahle ukuthi wabiza wathini. Bakubuza ukuthi inkomo ethize wathi umbala ukuthi lijongo siphi. Kulo wesibili womuntu osezele ongazeli umntwana wakho, awumemezi. Uyakhokhobisa ufakwe endlini. Suke futhi sekwaziwa kuyahlelwa. Ngoba manje usuthatha umuntu oselimele. Kuloku kwesithathu ukuganwa, uthatha umuntu omoshwe uwe, ozela iy'ngane zakho. Hhayi kufanele kufike umemeze ngoba unecala la ekhaya. Umemeza ngendlela yakhona, noma kuzothi mase ufakwe endlini uzoqala lapha ecaleni lokuthi kufanele ukuthi uhlawule. Mabe ingane bungakahlawuli. Kodwa ngoba woniwe uwe, kufanele kufike umemeze enkundleni. Njengalo wokuqala. Nayo-ke into ithi umuntu wesifazane mayomlobola akaqedwa. Inkulumoni leyo mhlawumbe mongathi uyayichaza. Leso isintu ukuthi unkosikazi akaqedwa. Cha, inkomo ziyakhishwa yaphelela abantu bengayiphambanisi. Uma ngabe kuthiwa umakoti akaqedwa, akushiwo ukuthi akaqedwa ukuthi akuqedwe ukukhishwa iy'nkomo. Kusuke kuthiwa uqedi ukulobola unkosikazi. Ingako umkhwenyana kuthiwa isigodo sokuqhuzuka. Osibalo uyohlezi ukhokha. Mawuhlangana nabo uyohlezi ukhokha. Mawuhlangana nomkhwe wakhe edrobheni uyawushiya u100 rand. Mawuhlangana nomkhwekazi sewagidelwa ngithi ususemthethweni awusambalekeli ukuthi awudibani nomkhwekazi. Uyawukhipha u50 rand. Uyohlezi ukhokha kungaphakade. Yiko kuthiwa umakoti akaqedwa. Akushiwo ukuthi akaqedwa ngokuthi akalotsholwa aqedwa. Akaqedwa ngokuthi uhlezi ukhokha. Hayi. Ngiyathemba ukuthi nabo lapha ekhaya bayaphenduleka. Kodwa-ke manje hayi isiZulu. Kuzofuneka manje ngifuna sibuke lento yokuthi-ke kuthiwa iy'nkomo ziwu11. Onjani umuntu okhishelwe iy'nkomo eziwu11? Umuntu okhishelwe iy'nkomo ezilishumi-nanye, ngamafuphi nje umuntu ongakamekezwa. Umuntu ogazi lakhe lisachitheke kakodwa ileli langa eqala ukungena ey'nsukwini zakhe eqala ukuthomba. Ngoba umuntu wesifazane igazi kuye lichitheka kabili. Lichitheka okokuqala mzukwane eqala ukuthomba.
ube ilesikhathi eqala ukwembatha nomuntu wesilisa. Yeah. Usuke emekezwa ngalelo langa. Futhi umuntu ogazi lakhe lisachithekeka kodwa mzukwane ethomba kuphela. Okunye ukuchitheka kwegazi kuyakakwazi. Kwazi lokhu kokukhula kuphela. Umuntu ongakamekezwa. Uyintombi nto lowo muntu. Khona-ke umuntu othi mina nje ngiyiphethe kahle ngoba nginangane mina ngiyolotsholwa ngenkomo eziwu-11. Cha, akuvumi kuliphutha lokwenza ufefe ukuthi ukhiphe iy'nkomo eziwu-11 ngoba naku intombi umntwana ayimgonanga sambona. Uma esimekeziwe nje selichithekile lela gazi lesibili uyifica indlela seyiqanjiwe seyihamba akwazi ukukhipha leyo nkomo kamama. Umama uhlulekile ukukhulisa umntwana. Kodwa ihlupha lana-ke ifuna isisoka phela ngoba uma uyokhonga lapha ukhulumi nomama. Uhlala namadoda oyise bomntwana. Akusiwo umsebenzi wabo ukugada intombazane. Umsebenzi kamama. Wena uzofika ukhulume nobaba bekhaya bakutshela ukuthi ukhalo lomntwana inkomo zili-14. Abazi ukuthi umntwana abo usemekeziwe. Kumukele lokho iqede inkulumo. Mase seyiqediwe inkulumo yamalobolo senivumelene. Bengakafiki omama ukuzocela ugwayi. Omama bentombazane iba nendlela yokucela omama bentombazane uzokhuluma lolu daba. Lolu daba selizolungiswa ubaba womntwana nomama womntwana. Kuzothi mase kubhala leya ncwadi yesivumelwano ukuthi inkomo zingaki fanele bebe sebelungisile lolu daba ngoba kuyizibi zasekhaya akhulunywa ezidlangalaleni. Awukhulumi lapha erondweni kukhona ubaba nabafowabo nomakhelwane ukhulume lolo daba luyinhlamba. Izibi zasekamereni ezikababa nomama. Sekumele umama amele ubukhosikazi manje aye kumyeni wakhe ukuthi baba njengoba abakhwenyana bengibiza nje inkulumo abaphathiswe yona ukuthi uthi umkhwenyana wethu isoka likaSibanibani indlela seyihanjiwe la. Nakhona akathi ukuthi indlela seyihanjiwe ukuthi sezwile kulicala. Utshelwe umngani wakhe. Umngani wakhe ukhuluma iqiniso intombi ekhuluma iqiniso. Uthi mina Sibanibani ngoba ungithatha ngisesiyintombi. Akathi indlela seyihanjiwe ngoba naye seyizwile. Cha kulicala. Noma sewuyizwile imfihlo yakho leyo. Mase sewutena usuyayazi wena indlela kusho usuke wembatha nengane yethu ngaphandle kwemvumo nawe usunecala kwawena. Kodwa nje leya nkomo ayiphumi. Okay. Nomntwana ungamgonile ayiphumi. Ungasesiyo nje intombi. Okay, khona umuntu ozobuza ukuthi nakho-ke mina mhlawumbe lapha ekhaya uthi mina-ke babuhlongwane ngiyanizwa niyakhuluma nomfowandaba mina ngayikhipha inkomo eziwu-11 yize ngimfice ngaseyona intombi. Ububi balokho ungaba yini? Ububi bukhulu kakhulu ngoba abantwana nizobathola bazalelwe emangeni. Senibathwesa iy'nkinga manje labantwana. Lo muntu ugide lapha esigcawini engasiyintombi. Kodwa iphumile inkomo yokuthi inkomo kamama. Okusho ukuthi manje nina seniyiqhwagile le nkomo kahle kahle. Ifike inkinga ibe lapha-ke ngalesikhathi ekhishwa kubo lo mntwana wentombazane eyokwenda eyogana. Inkulu imfihlo kuleli bhokisi. Kukhona abaganisi abasuke beyikhona ngokomoya izalukwazi eziphumayo ezikhishwa eziyogana naloya mntwana eziyomgada. Eziyofike zihlangane nabakwakhe laba esibabiza ngababelethisi okuyibona benze isiqiniseko sokuthi lo muntu uma esebambile ubeletha kahle konke kuhamba kahle. Zilekelelana nazo lezalukwazi lezi ezingabaganisi. Ufike kuxabane lezalukwazi-ke manje. Agcina umakoti useyaqala uyachithekelwa njalo omunye akabambi. Omunye uzala abantwana abangahlelekile. Ngoba sekukhona umbango okhona ukuthi nisiganisele ngomuntu ongahlambulukile kodwa nayithatha inkomo yaloko. Sekuzoba ney'nkinga ey'nganeni ezingeke y'bonakale noma nithi niyothatha amanye into zabantwana ashayisa abakhona ukuwubhula labantu ababonayo lezo nkinga ey'njalo. Usuke unenhlanhla uma uthola umuntu ozofika ayibhule leyo nto ayibambe. Kuthi iy'nto zenu ushayisa nje abakuboma wenu nabaqhwagiye inkomo kubo babuyini. Bathatha inkomo kwakungafanele bayithathe. Umama wenu wafike engasahlambulukile. Bayaxabana manje abaganisi nababelethisi. Izisu usekugcina nje umakoti olekezalela phansi. Ngoba usuke uthola ukuthi omunye osemekeziwe asakhulumi ngokuthi akasiyintombi kuphela. Mhlawumbe sewumthatha usekhulile udibana naye emanyuvesi. Useke wakhushula izisu. Omunye useke wachithekela wafihla kangaveza ekhaya. Mhlawumbe achithekele futhi engazi omunye. Sekuyinkinga leyo sekuzolwa loya mntwana. Uyalwa loya mntwana manje onganakiwe ngoba unina esehambe eyogana eshiya leya mntwana emuva ongageziwe ongenzelwe lutho. Uyalwa manje uchitha laba abantwana ukuthi abangabibikho.